Bese kube ngathi wena umuntu kube sengazi ukuthi mina umuntu omubi manje. Yabona yona. Ingakho ngicelile labafethu ukuthi nina nifike la nizongizwela kahle ke ukuthi kwenzakalani. Bonke labantu akushawuda kubona khona bezovela bayibone. Ufuna bayiboneleke bonakeke ya. Bafo ngoba uthe umuntu wakho ukhona asivele simcele sikhulume naye. Once uvela ashesha akucacisela ukuthi kahle uyiliphi yena kahle use umfana noma intombazana ngoba mina ngokuyibuka kwami kushuthi mhlambe khonyana ukuba phasi nendawo kuyena ungaqondi ukuthi noma shuthi mina ngangizwa mhlawumbe lapha umbhedeni shuthi mina ngangizwa onganguthi usangazali umuntu wesifazane usengazi manje angenzele lezi zinto azenzayo emaceleni akaza complain kuwena mhlawumbe ngokuthi awumnelisi noma ngeke ngisho ke lapho ngoba mina ngumuntu osebenzayo.